Asisho ukuthi abantu abayeke ukukholwa uJesu. Asisho ukuthi uJesu akekho kuwo wonke umuntu. Kukodwa thina esikushoyo sithi uma ngabe uJesu engezogcina kuwe kuphela, sewuzofaka nathi kulento yakho kaJesu. Siproveleke phela thina iexistence yakhe. Angithi manje awusamgcini kuwe lo Jesu wakho. Usufaka nathi manje. Usuzotshela thina, umemezela thina ngalo Jesu wakho. Siproveleke thina ngoba silandeli into esingayazi. Asilandeli into esingayiboni. Asilandeli into esingayizwa. So wena mangabe uyamazi uJesu, uyambona uJesu, uyamuzwa uJesu, siprovele phela nathi khona sombona, simazi, simuzwe. Uma ngabe iproof yakho izoba based on iBhayibheli, lilethe phela iBhayibheli lelo, ungazosimemezela ngama empty words. Letha ama words from the Bible so that we will understand you, ukuthi standing point sakho sithi uJesu uya exista ngoba izwi lithi. Maya mawuzovela umemeze nje, umemeze ngathi uyahlanya, uthina uyasidida manje. Mana-ke, mana-ke Makhanya. Unathi masothatha uJesu sohlanya njengawe, nathi sohambe simemeza nje. And awukwazi ukumisa uMakhanya, unikeza u-5 minutes wonke. Mana uya Wonke. Uthi ngimnikeze amavesi. Angithi siyaqhubeka, ukhuluma ngami. Uyamemeza nje, uyamemeza. Mana-ke, ukhuluma ngami, hayi ukuthi amavesi awekho. Ngithe kuwe Makhanya, mana-ke baba. Ukumemeza kwakho nathi kumele sihambe sihlanya nje, simemeza. Mana-ke, mana, kulungile, ngiyahlanya, ngiyabonga Makhanya. Kulungile. Ngithi mina uJesu inkosi, why ngisho kanjalo? Uhamba kuJohn 3. UJohn 3, uNkulunkulu mesipha indodana yakhe, uthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Yes. Waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo naloyo, akaphoqanga muntu, uthi ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo indodana ukuba angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Uthe okholwa yiyo indodana. Yes, iBhayibheli lelo, uJohn 3, iBhayibheli elisho njalo. UJohn 3 lo omkhothayo usho izinto ezimbili kuwo. Okokuqala ufike wathi uJohn 3. Okwesibili wawusuthi uNkulunkulu uthi. Imake lapha kuJohn 3, ubani okhulumayo, uNkulunkulu noma uJohn? Ngoba ubala abantu ababili phela manje. Kukhuluma Mana-ke. bani kuJohn 3? Kusho uNkulunkulu noma kusho uJohn? Mana-ke, Makhanya, ngisekuwe, iBhayibheli is not a novel, you understand? Siphendula umbuzo, Nkosi yami, phendula umbuzo. Mana, ngicela ukuthi ungalwi. Angithi mina ukhuluma nami, mina muntu iBhayibheli engilaziyo. Ngibuza umbuzo. Ngithi mina kuwe, uNkulunkulu, hamba kuJohn 3. UJohn akunama prophets laba oJohn no nobani bani ababhaliwe lapha, kunama prophets aloba izincwadi zezinto ezazenzeka before, you understand? That is why kuneBhayibheli namhlanje eli spiritually. Uma ungena emoyeni ufuna ukunderstand into uJohn zikaNkulunkulu. 3 kukhuluma uNkulunkulu noma kukhuluma uJohn na? Ngithi mina into ongafuni ukuyi-understand ukuthi iy'nto zikaNkulunkulu zisebenza kanjani, zisebenza ngama-prophets akhe. UNkulunkulu uthumela ama-prophets. Sengi-right. Yes, uNkulunkulu uthumela ama-prophets. Awufuni uku-understand, this is not a novel, you have to be spiritual. UJesu, masingathiwa nje sonke sithi uya exist, sonke sithi ukhona, bese kuthiwa ake simbhekeke i-character nje yakhe yokuphila nje kwakhe eBhayibhelini, it doesn't make sense, yabona, iyazicontradicta, uyabona, because uJesu akuyona lento abazalwane abacabanga ukuthi uJesu uyiyo. uJesu is just a character, it's just a character from the Roman Empire that was a plan yokuthi umhlaba uzodominatwa kanjani, umhlaba uzodliwa kanjani, abanye abantu, ezinye izizwe zizocindezelwa kanjani. Kwasetshenziswa le character le eyayihlonishwa kakhulu laphana under Roman Empire, le eyabe seyibizwa ngeEnglish kwathi uJesus. Uyabona? And then uma ngabe ubheka uJesus ke eBhayibhelini, lo obizwa ngoJesus eBhayibhelini, uvela eyizinto ezihlukahlukene ezingahlangani. Uyabona, uyavela enolaka olubi oludestroyayo, uyavela enothando olukhulu olugcwele amabhakede, uyavela enamanga, uyavela eneqiniso, okukhombisa ukuthi lezi zinto engishoyo ke njengoba ngikhuluma nje, izinto engingayiprova ngokweBhayibheli. Ngifuna ukutshela nje abazalwane ukuthi lezi zinto engishoyo izinto engingayiprova ngokweBhayibheli labo. Uyazi, leyo nto leyo ithi ayisilidele kancane ukuthi sidonse sihlephule kancane lapha emlandweni, ngoba uma ukhuluma ngoJesu, mhlawumbe ake simchaze lo Jesu esithi iRoman character noma esithi iRoman Empire's character, ukuthi uyi waye wayephila mpiloni, waye ubani uJesu lo. Kwaku kwaku kwakwesinye nje seyiphathimandla zalapha ya under umbuso wamaRoma lo ekuthiwa phecelezi iRoman Empire. Wayeyisitabane, he was a gay, no, angingasho he was a gay, angithi he was a homosexual. He was a homosexual. Babephila nje ngeyigqila, babe trade ngeyigqila, babephila ngalento ekuthiwa i-slave trade. Uyabona, lona nje owabhalela abazalwane iBhayibheli leli abaqhosha ngalo.